Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze mini gym. We are looking fairly well. I mean, there are provinces that are experiencing some glitches. I have been in touch with the Director General this morning. Zivule ngokusemthethweni namhlanje izikole kuzwelonke kanti ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube ubehambele ezikoleni zase-Eastern Cape eyohlola ukuqala konyaka ukufunda. We managed to resurface 132 live bodies and 60 dead bodies. Namhlanje usuku lwesithathu lohlelo likahulumeni lokutakula ababamba ngokungemthetho abasemathunjini omhlaba emayini yase-Stilfontein eNorthwest. A defesa, promoção e consolidação da unidade nacional, dos direitos humanos, da democracia. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usethelekile enhlokodolobha yaseMozambique Maputo njengoba kubanjwe umcimbi wokugcoba umengameli wakuleli yazwe omusha uDaniel Chapo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala. Igama lami nginguDaud Phungula. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube uhambele isifundazwe i-Eastern Cape ngosuku lokuqala lokuvula kwezikole onyakeni omusha wokufunda namhlanje. uGwarube uqale esikoleni samabanga aphansi ikhwezi lesizwe kwamaqoma ukwamukela abafundi abasha bebanga ugrade 1 nograde R. Uzophuthula uhambo lwakhe ngokuhlola kumklamo wezigidi eziyikhulu zamarandi wokwakha kabusha isikole samabanga aphezulu esinomlando nothile iHilltown khona kwamaqoma. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube uhambele e-Eastern Cape ukuyohlola ukuthi konke kuhamba ngononina yini njengoba kuvulwa izikole zikazwelonke namhlanje. This is our first day of the 2025 academic year, and from the invitation of the MEC, I have been invited to come and mark this day here in the Eastern Cape, which is actually incredibly heartwarming because I come from a village not too far from here as well. It's also incredibly important because this is the very first time we are seeing the compulsory, because of the Ballot Act, the compulsory nature of grade R. This particular school where we are is offering 2 classes of grade R and grade 1s. So we're here to welcome the small ones and to welcome them for the next 13 years really while they are here in our schooling system. Uthi konke kusahamba ngohlelo okwamanje nakuba kunokuphazamiseka okungatheni kwezinye izingxenye zezwe. We are looking fairly well. I mean, there are provinces that are experiencing some glitches. I have been in touch with the Director General this morning, who is giving me a status update on how various provinces are handling the opening of schools. It's obviously a huge logistical undertaking. There's 25,000 schools across the country, and to try and get a good sense of how things are will probably take me for the rest of the day. Ungqongqoshe uGwarube uphinde waqhamisa ukuzibophezela komnyango wakhe eqedeni nya izindlu zangasese zomgodi ezikoleni ngasekupheleni kuKandasa kolonyaka. The targets have been set by the President to make sure that we eradicate the backlog of 2018 by the 31st of March. And so we're working flat out to make sure that we're supporting provinces like the Eastern Cape and Limpopo that still have numbers of pit toilets to make sure that we are eradicating these pit toilets. Njengamanje ake siphonse izintambo esifundazweni KwaZulu-Natal sizwe ukuthi ingabe izinto zihamba kanjani kakhulukazi njengoba ezinyunyana esifundazweni zithe ngokubona kwaze izikole azikakulungeli ukuvulwa namhlanje. Ngibonge bese ngibingelele kuwena nombukeli ngalesi sikhathi impela ke usuku lokuqala lokuvulwa kwezikole lapha esifundazweni KwaZulu-Natal kuthiwa ke lusahambe kahle. Sike saba ke nethuba lokuba sixoxisane nowengamele zemfundo la KwaZulu-Natal umnumzane uSipho Hlomuka nobehamba ke nethimba eliqhamuka ke eminyangweni wezemfundo behlola ke izikole eindaweni ezahlukahlukene ikakhulukazi lezi ezakhele iTheku kune Lembe district
kanjalo naseThekwini ukubheka nje ukuthi ke usuku lokuqala ezikoleni ke luhamba kanjani. Kuzokhumbuleka ukuthi ke isifundazwe iKwaZulu-Natal isona eNingizimu Afrika esinezikole eziningi kakhulu ezikahulumeni ezingaphezulu kuka 5000 esivuliwe namhlanje. Zike zaba khona ke izinselelo ezibe khona kukhulunywa ke ngodaba lokulethwa esingathi ke okwezincwadi ezidingakala esikoleni ukuze ke abafundi bakwazi ukuqala ke bafunde. Kanjalo ke futhi nodaba lokuhlinzekwa ngengqalasizinda ephathelene ke nazo ezemfundo. Lapha sikhona ke kulesikole iseSeatide Combined School. Lesikole ke ngonyaka odlule ngoJune sabake nenkinga la khona ke isimo sezulu esasingesihle neze sadecelela phansi ke isakhiwo ke saso ke lesikole nokwaholela ekutheni ke umnyango wezemfundo ulethe esingathi ke amagumbi okufunda ngeawu angomahamba nendlwana ukuzama ke ukuxazulula ke inkinga. Kepha lokho abazokwazi ukuthi bakwenze bazokwenza ukuqinisekisa ukuthi ke ukufunda kuyaqhubeka ngaphandle kokuphazamiseka. Ke sibusele ke intambo kwene Goli. Usuku lokujabula nokukhathazeka kwabanye abazali nezingane zabo njengoba namhlanje kuusuku lokuvula kwezikole ngo2025 ikakhulukazi kwabancane abayoqala ugrade 1. Mase, you must have a great day today and please listen to the teacher. Impela bekungekho ukuthuka nokukhathazeka lapha kuAmahle Sihlalo neminyaka eyisithupha oyofunda esikoleni esikhulu namhlanje. Kushaya ihora lesithupha ekseni kuAmahle nomndeni wakhe sebelungile ngemuva kwekhefu elide lesikole njengoba lona emncane ebheke ebangeni lokuqala. And mom is also picking you a fruit. You love strawberries. Kungumsebenzi onzima kubazali ukulungisa ukudla kwabantwana kwasemini futhi labo tato benze isiqiniseko ukuthi badla isidlo sasekuseni esidingeka kakhulu ngaphambi kosuku olude. Kodwa kokuqala kube nombukiso wokubonga. Let's pray. God is good, God is good. That's us thank you for God is blessing our blessed. Thank you God for daily bread. Kanti nohambo lesikoleni luqale ngokuncokola okuningi. Ekugcineni usuku olukhulu luqalile. I'm looking for friends and I'm looking for classmates. And I'm so excited. Heart is pounding so much. I'm like I can't believe it that yay. Our last born. Yes. We are in school today. Yes. Grade 1. No dade wabo mdala akazange asale ngaphandle. I like to meet new friends and see my sister happy talking to new friends. Kusenjalo eGqeberha abanye bebeqala ngqa ukuya esikolweni. Kwabanye isikhathi besimuncu njengoba bemukele unyaka wabo wokugcina esikolweni. Njengoba kuqalile ukufunda kuzwelonke namhlanje abazali babafundi besikole samabanga aphansi eKutsakeni eGiyani eLimpopo bathi bakhathazekile ngesimo esingesihle sesikole nosokuyisikhathi eside singalungiswa. Kulezi insuku ezedlule isimo sezulu esingesihle naso sishaye kwazwela kulesi sikole. Abanye babazali bathi basabela impilo yezingane zabo ngenxa yesimo sesikole esingesihle neze kanti nesimo sezulu sinomthelela ongemuhle. Omunye wabazali uthi naye wafunda amabanga akhe aphansi kulesikole futhi azikho izinguquko kanye nokuthuthukiswa kwengqalasizinda yesikole. The school is very damaged. When we are at home, sometimes I think that maybe sometimes the school will collapse on them because the roofs are rotten. The state of the school is not good. I don't feel comfortable bringing her because this season we are at is a season for rains. We can't say we won't expect rain. Even now, you can tell that we will have rain at any time. Usihlalo wesigungu esilawula lesikole uthi sekuyisikhathi eside lesikole sikulesisimo kanti banxusa uhulumeni kanye nomnyango wezemfundo ukuba angenelele kulesisimo.
Ezinye zezingqinamba abahlangabezana nazo kubalwa ukungabibikho kwamanzi kanye nendawo yokuphekela abafundi ukudla. We don't have any block here or any classroom that is conducive. All of them are no longer in good condition to be used by learners. We hope and wish that the government can intervene, especially on the issue of the kitchen where we are going to prepare food, and also with the issue of water. You can't believe that we don't have clean running water at the school. Abazali bathi akukho abangakwenza zizoqhubeka izingane zifunde lapha yize sebehlezi bethukile ukuthi kungenzeka noma yini. Uyaqhubeka umkhankaso wokuzama ukutakula abangaphansi amathunjini omhlaba ohola uhulumeni emayini yaseStelfontein eNorthwest. Izolo ukutakula abayi106 abangama51 sebeshonile. Kunembiko ethi kusakhona ezinye izidumbu ezisemgodini uShaft 10. Usuku lwesithathu lomkhankaso kahulumeni wokutakula abantu abangaphansi emathunjini omhlaba emgodini uShaft 11 eStelfontein eNorthwest. Umholi ke womphakathi uthi bayaqhubeka ke nalomkhankaso. Today we will continue about our rescue operation like we did yesterday. Yesterday we managed to, up to so far we managed to resurface 132 live bodies and 60 dead bodies. And then our 2 volunteers, we spoke to them last night. They said there are still a lot of more bodies at Shaft 10. So, and then we will see after we are done with this operation here in Shaft 11 what is the way forward. Ama-volunteer asebenza kulomkhankaso akhala ngesimo esingesihle ngaphansi emathunjini omhlaba. They are not coping at all. They said the situation at that camp is very, very bad. But we will see after this rescue operation that we arrange the counseling for them, because they are too traumatized. They can't even sleep at night. Izikhulu zikahulumeni bezihambele emayini izolo zihola ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu kanye nongqongqoshe wamagogambi wayo uGwede Mantashe. Izolo ke nezakhamuzi bezibhikisha zifuna izimpendulo kuhulumeni ngokuthi ubani okufanele athathelwe izinyathelo ngokushona kwabamba ngongemthetho. Okwamanje ke kusukela kwaqala umkhankaso sekudakulwe izidumbu ezingama-60. Abaphilayo ke bayi132. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usethelekile eMaputo lapho ezokwethamela khona ukubekwa ngokusemthethweni kungamengameli omusha waseMozambique uDaniel Chapo. Ngokwesitatimende esishicilelwe yihhovisi likaMengameli uCyril Ramaphosa unethemba elikhulu ngokuthi ke ukugcotshwa kukaChapo namhlanje kuzophendla ithuba elihle lokuthi kube nozinzo kanye nokuthula kwelaseMozambique kulandela izibhili esezidonse isikhathi eside ezihambisana nokuphikiswa kwemiphumela yokhetho evune uDaniel Chapo. Umengameli Ramaphosa ufuna ukuqinisa uhlelo lobudlelwane phakathi kwalamazwe omabili. Sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Facts presented before this court are either not new and they should not be entertained. Banqatshelwe ibhayili abasolwa ababili kwabahlanu ababhekene necala lokudubula ababulala umculi wodumo wakuleli uKenan aka Forbes nomngani wakhe uTebelo Tebs Motswane. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi zivule ngokusemthethweni namhlanje izikole kuzwelonke kanti ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSilviwe Gwarhube ubehambeleke ezikoleni zase-Eastern Cape eyohlola ukuqala konyaka okufunda. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Njengoba kuvulwa izikole nje namhlanje bekhanjelwe isikole samabanga aphezulu eMasiqhakazi sethembisa esifundazweni eGauteng njengoba singesinye sezikole kubikwa ukuthi kuningi okuphambene nomthetho okwenzeka kuzo. Esinye seyikolo khanjelwe kuzo nokubika ukuthi kunokwenzakala izenzo zobudlova kuzo yiMasiqhakazi secondary. Omunye wabazali abanezingane izoqala ukucosha ulwazi kulesi sikole ukhulume ngomngozi ababaziyo obukuso lesi sikole.
My son is doing grade 8 this year, first year. When it comes to bullying from this school, is very serious and high. Even crime, because almost every day they do find around here. So it's very dangerous and wrong. Ngenkathi lo mzali ebuza ukuthi kupho kufanele kwenziwe uhulumeni kanye nesikole eqinisekisene ezokuphepha kuso lesi sikole, uphendule wathi they must always search them here at the gate and make sure that each and every corner they do have securities to monitor the school, because you don't know when the people they are standing around the fence what they are throwing at the schools to the kids, even the drugs. Uphinde waba nombono ngokungenziwa umphakathi ekulekeleleni isikole. We must make sure as the community that our kids, we discipline them at home and give them guidance what they must do at school. They must respect the teachers as well as they do at home. Masiqhakaze secondary isikole samabanga aphezulu esisemfihlweni section eThembisa esifundazweni iGauteng. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Udokotela Sanele Gumede nongumsunguli we-Ilada Holdings usesungula umkhankaso #Matric ungazibulali ngokuhlose ngawo ukweseka abafundi bakamatikuletsheni abangaphansi kwengcindezi yengqondo ngenxa yemphumelo yabo engemihle. I#Matric ungazibulali campaign umkhankaso noma ngizothi icampaign esungulwe ukugqugquzela ukweluleka nokukhuthaza abantu abasha ukuthi bangacabanga ukuthi mabe ngaphumelelanga umatric sekuphelile ngempilo. Ngisusela mhlawumbe nami uhambo lwami lwezemfundo ngithe mangiqeda umatikuletsheni wami oqala lapha emuva ngangaphasi kahle ngabuyela emuva ngayowenza ugrade 10 kabili, grade 11 kabili, grade 12 kabili. So ngithe mangibona mhlawumbe ama reports asho ukuthi abantu abasha bacabanga ukuthi sekuphelile ngempilo, ngathi kungcono ngisebenzise mhlawumbe lo hambo lwami as i-testimony kubantu abasha ukuthi akuphelile ngempilo. Ngizama ukuthi nje kubantu abasha ungaphonza ithawula and ikakhulu kulabo abasuke beqedile umatric, kodwa ke sihambe sahamba saze sifaka nabazali because bashilo ukuthi eyisanele nathi siyadinga ukuthi usicebise phela ukuthi sidila kanjani naleyo ukuthi abantwana bethu balindele ama results futhi sebawatholile sebayakhala inyembezi senza kanjani. Benqatshelwe ibhayili abasolwa ababili kwabahlanu ababhekene necala lokudubula ababulala umculi woduma wakuleli uKenan aka Forbes nomngani wakhe uDebelo Thebs Motswane. Inkantolo ke ikhiphele lesinqumo ukulandela ke ngesonto ledlule lapho ke umbuso wakhala ngokuthi ke uma labamangalelwa benikezwa ibhayili ngase ke kubeke izimpilo zofakazi engcupheni. Kodwa ke ukukhuluma nathi ke kabanzi ngalolu daba ke naleli cala uyena ke ongumhlaziyi ke uwazo ke ezomthetho uAbigail Ngobene. Abigail, sabonga kakhulu. Ake usichazele nje kabanzi ke ngesinqumo ke esikhishwe ke imagistrate kulona leli cala oVincent Hlatshwayo. Ubaluleke izinto eziningi kakhulu. Into enkulukazi inkantolo yensile namhlanje ukubheka izinto esibiza ngesingisi phecelezi ama interest community, balancing that nama interest alaba bamangalelwa babili nelento esibiza ngesingisi ukuthi ama interest of justice. Ukubheka kabanzi ukuthi lokho bakuvezile enkantolo ukuthi kuyizizathu nokuthi izinto ezintsha ezazingekho eqaleni zonke lezi daba ayivezile izinto ezindala oqala kwesibili as affect lutho mayelana nezingane namalungelo ezingane uzokhumbula ukuthi ibaleka phakathi into ze-school fees. So inkantolo ibheka ukuthi zonke lezi eziveziwe akuzona ezintsha and ngaphambi ngaphezulu kwalokho akuzona izinto ezingayenza ukuthi inkantolo ibadedele ngebhayili. Mhlambe nje uma ubheka ke ngokwakho Abigail ungasho ukuthi ke mhlambe umbuso icala labo ke liqinile. Ngibona kamanje noma singenabo ubufakazi obugcwele ngibona icala liqinile ngokuhlangothi lombuso given ukuthi manje bathi bane video abayithole lapha e-airport eyikhombisa ukuthi ummangalelwa osine simbiza ngo-applicant number 4 kulama proceedings amanje uvela kabanzi elandela laba bashonile and bathi abombuso bambonile yenza ama calls and mabaqhathanisa ngokucwaninga nokubheka kwabanzi babona ngathi lama calls bekuyinkulumo ezelana naleli cala phakathi kwalaba bamangalelwe abawu5.
Abigail sabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Lo ke bekungu Abigail Ngobene ongumhlazi ke wezomthetho. Sazi ke ukuthi leli cala ke lizophinde libuyele ke enkantolo mhla zingu-7 zika February. Bonke ke abamangaleli bakuleli cala bazovela khona la kuyona lenkantolo ngomhla 7 February ngezibuyisela kweni intambo. Singenele usukwini lesithathu namhlanje isithangame sezabehluleli esihlalele udaba likaMongameli wamajaji e-Eastern Cape umahluleli uSalbi Mbenenge. U-Andiswa Mengo uyaqhubeka nokwethula ubufakazi bohlangothi lwakhe kulesi sigcawu esiphenya ngeinsolo zokuziphatha kwejaji uMbenenge. Ebufakazini bakhe banamhlanje usachaza ngeingxoxo zabo nejaji eziqhubeka ngemiyalezo yeWhatsApp. U-Andiswa Mengo utshele lesithangama ukuthi ezinye zeinkulumo zejaji ukholelwa ukuthi zayihambisana nemkhuba. Usola ijaji uMbenenge ngokuthi lalimfuna izithombe ezibucayi. The first message at 5:33 that morning of the 9th of June. The message from the respondent, I had thought, and I don't want to mispronounce that word. We just need to make sure that we got the correct interpretation of that word, if we can start with that one. And before you answer, yesterday it was translated as I had thought you would go down. Was that the correct translation of that word? Ewe ithetha into enjalo. Yes, it means that in English. Is that how you understood it? Uyiqonde ngolo hlobo wena elagama. Diliqonde ngolo hlobo. That's how I understood it. And what does that mean? Ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi ebecinga ukuba mna ndizamthumelela ipicture ye-private party yami. Lesi sithangami sibekelwe izinsuku ezisishiyagalombili ukuhlalela lolu daba njengoba sisosukwini lwesithathu namhlanje. Bukele zaguqa izindaba zehora lokuqala sizobuya nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa sale kahle.